Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV Group naku-Black Fair khona lo mbukiso. Igama lami nginguStofuza Dlangamandla Zulu, umngwenya kwami uSevukazi Mvuleni, intokazi yazalwa Mkhize. So namhlanje ngihleli ngedwa la, ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi i-Black Life TV is in partnership with u-EasyBet. So ikhona ke i-link lapho kwi-description mekukuthi umuntu othanda ukubheja, mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje. Ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi Black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakhumbula uBlack wethu uthi uno-Q akusiyona u-CK but uno-Q, so usebenzisa uthi Black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku-EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi Black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka-R50 mahala mase bekunikeza nama-spins ayi-25. So ibani ni-register, ngiyanithanda kakhulu. Sawona ma. Yebo sisi njani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Ngesharp nami. Ubuye kuphi ngokuhlala? Ngisuka eClermont. eClermont? Yes. Ikhona la khulele khona? Yeah. All right. So besinjani isimo ekhaya ekhuleni kwakho? Isimo ekukhuleni kwami asizange sibe sihle kahle hle. Asikuchazanga. Asizange sabe sihle ngenxa yezimo ezithile. Okay. Bekwenzakalani nje mhlambe ungilandisa? Engakusho ukuthi into enza ukuthi isimo singabe sihle ekhaya ingoba abazali bami ngikhule bengasebenzi bonke. Oh, okay. So ileso sithathe senze ukuthi isimo sempilo engisiphila sigcine singabi right. Yini ebingenisa ukudla ekhaya mekuthi abazali bebengasebenzi bebenza njani? Uma uphila ngokuthi idayisele ukuze ke kwaze ukuthi kuthenge kusakala impupho ekhaya. Okay. Bese kuhlanganisa nalo mali oqolo kuphela akukho kunye. Oh. Benimangaki? Siba u6. Yo. Okay. So wathola isikhathi ukuthi uqede esikolweni, wahamba ubheka umsebenzi noma nawe mhlawumbe akaqondani usayihlalele nje ekhaya? Hayi akakaqondani ngisayihlalele ekhaya. Okay. Yeah. Oh. So yini ke lo oyifihlile kodwa usufisa ukuthi uyiveze? Engicela ukuconfessa namhlanje ukuthi ngathola umkhwenyana ngashada naye. So sahlala for iminyaka. Emva kwalokho kodwa abekho abantwana sibathola abantwana ngasho njalo. Abantwana sibatholi. So ngokwami ukubona ubaba decide ukuthi ke kube khona ozongelama emva kwalokho. So akubanga isivumelano sethu kahle hle mina naye kodwa sasingekho isinqumo engizosithatha ngoba isizathu ngoba ngangabathola abantwana. Hayi wamthatha unkosikazi wesibili yena ke wamtholela abantwana sahlala ekhaya kwakuhle. Kodwa ke kuthe makhamba isikhathi ke ngabona ukuthi usethanda lo kakhulu than mina. Ngesizathu sokuthi mina angikwazi ukubathola abantwana, yena lo unkosikazi wakhe esibili uyakwazi umtholela abantwana. So ke ngadecide ukuthi okungcono ukuze sifane kufanele ube khona action engwenzayo. Ngase ke ngiyazama ukuthi ngihambe inyanga ethile ngacela usizo kuyona. Yasingitshela ukuthi ayikho enye indlela ngaphandle kokuthi ke anginike into engizokwazi ukuthi ngivuvuzele ekudleni. Ekudleni kwabani? Ekudleni kwalezi ingane ngoba phela izona izingane ezenza ukuthi mina nobaba singasakwazi ukucommunicate kahle. Because mina ngikwazi ukumtholela abantwana. Lo uyakwazi umtholela abantwana lo wesibili. So ukuze impilo yokuthi ikwazi ukuqhubeka kahle fanele ngisuse labantwana sifane nalo wesibili ovele khona. But anisezokufana nje manje because bakhona abantwana noma ngabe kuthiwa uyabasusa ke kodwa angeke kuphele ukuthi baba khona. Yeah, ngiya understand but if sebengasekho bonke njengoba bengasekho bonke. Bangaki? Bawu4. Abantwana babo baba. Oh. Nalo nkosikazi wakhe.
Manje nihlala kanjani? Umama lo omunye unegceke lakhe noma nonke nila? Sonke sisegcekeni lodwa, hluka ama-room ukuthi iserumini ngabani la. Kuhluka ama-room noma kuhluke izindlu? Nisendlini eyodwa nonke kuhluka ama-room? No, I mean ngifuna ukusho khona ukuthi izindlu. Oh, izindlu. Yeah. Yo, sengithukile. Hawe ma, endlini eyodwa. Okay, no ngiyakuzwa. So manje ubaba mhlambe uke wahlala naye phansi. Asingayibeki ngokuthi uyamqulisa, no. Asingayilapho. But mhlambe ike yaba khona indlela yokuthi uhlale naye phansi ke umtshela ukuthi no, manje ngifile ngazuthi awusanginakanga, engazuthi umuntu osomthanda kakhulu uye lo uye wakunikeza abantwana. No, ubaba bengakaze ngahlala naye phansi. Oh, okay. Because le ndaba ithanda ukujula kakhulu. Ngazizathu sini mhlambe uyamsaba noma akasumuntu okukhulumekayo naye mengabe ukuthi mhlambe uyazama ukukhuluma naye kuyaxatshanwa noma bengakakufikeli nje ukuthi ukhulumisane naye. Engakusho ngobaba ukuthi umuntu uyindoda enolaka. So ngazile ukuthi if ngixoxa naye ngale ndaba akazukufila kahle and akazukuphetha kahle because vele iyamdina le ndaba ukuthi mina ngimtholela abantwana. So bengekho lula ukuthi ngakhuluma naye ke. Ingakho ngize la for ukuthi ngizokwenza iconvention. So abantwana wagcina bavuvuzeleleke. Yeah, kwenzakalani? Engakusho ngabantwana angibabulalanga bonke same time, but abantwana into engenzile ngabantwana bengifakela ngoyedwa ukuze ngikwazi ukubaqeda because kwangeke kulunga ukuthi ngibafakele bonke kanye bafe kanye. So ngaqala ngoyedwa ngamvuvuzela for ukuthi yabo kube ngazi ukuthi nje yabo uphethwe isisu ukudla mhlawumbe kube wrong konke edlile wrong whatever. So ke washiya kanjalo ke yabo ngalandela nangomunye kanjalo kanje baze baphela bonke ngoba isasami kwakuthi vele ngibaqede bangabe bikho labantwana. So manje mase bephelile ke abantwana ubaba mhlambe ngabe usethanda wena kakhulu okudlula umama ngoba phela seniyafana manje noma kwenzakalani? Iyenzeka lento ukuthi ubabulelela nabantwana? Empeleni akukho kwenzakalayo. Umehluka wukho ngiyazisola ngesenzo sami because still ayikho into engcono kunakuqala kuyazifanela nje. Because uyacabanga njengoba uthi ubasusa abantwana ngesimanga sokuthi ubone ngazi ukuthi wena awusathandwa. Sekuthandwa lo omunye nabantwana. But uyacabanga njengoba ebelahlekelwa abantwana ngabani ukuthi still ubaba bekufanele aduduze yena kakhulu okuyikona futhi okwenza ukuthi ucabange kakhulu futhi ukuthi akakunakile because bemelwe ukuthi akamduduze phela because abantwana ababuye esibelosini sakhe. So uyabona ukuthi bekusafana nje. Yeah, bekusafana but awucabanganga kanjalo. Angicabanganga kanjalo into uma uyenza usungacabanga okunye ukuzokwenzeka usucabangela inhliziyo yakho ngaleso sikhathi ukuthi uzithola right nawe. Mhlambe ngabe khona la neke nazama khona mhlambe kuma gynecologist soloko wabona ukuthi abantwana abatholakala esibelosini sakho mhlambe uke wazama ukubona i-gynecologist? Yeah, ngike ngazama but ithi kuphi inkinga? Ayikho into etholakalayo ukuthi inkinga ikephi mayelana nokuthi ngabathola abantwana. Mhlambe ngabe khona amagazi abayathatha mhlambe a-check umzimba wonke? Yes, ayikho into engayizamanga but still hayi ngi-right akubonakala lutho. Awucabanga ukuthi mhlambe isikhathi besingakafiki mhlambe bungakabusiswa? Hayi angicabangi kanjalo since nginayo ngisho umntwana oyedwa emhlabeni. Angicabangi kanjalo. Ngiyaxolisa ukubuza iminyaka, ngiyazi ukuthi abantu besifazane kube nzima ukuthi babuze iminyaka because ayenziwa le nto but ngizama ukucheck ukuthi mhlambe ngabe usumngakanani manje and usanalo yini ithemba lokuthi ngenzeka uphinda ubathole futhi? Iminyaka enginayo ngina 38 years. Oh, okay. So I don't think ukuthi
ngasabathola abantwana seside isikhathi. Yo. So, ubaba mawubhekile izomphatha kanjani lento le njengoba ufisa ukuconfessa kuye? Mayexoxa athi buyela la akuthatha khona ekhaya lakho. Engakusho ngubaba. Ngasho ukuthi ngimukela konke azokwenza kumina. Yeah, ngiyadeserve konke azokwenza because into engenzile ayikho right. Because ngiyabheka ezintweni zami zonke engizenzayo. Njengoba ngize la ngizoconfessa ayikho into yami ngisho eyodwa elungayo. Ngenxa ukuthi ngabulala abantwana bengenacala. So ngiyadinga ukuthi ubaba azi ngesenzo sami engasenza ukuze ngizokhululeka emoyeni wami because angisakwazi nokulala yabo nje lento engihlukumeza emoyeni angikwazi nje ukuphila. Sometimes ngingithuke nje for nothing ingekho into eyenzakalayo ngenxa yesenzo sami angikwazi nje ukuphila kahle hle njengawo wonke umuntu ophilayo. Yo usisi ke lo ogane naye ubaba yena umuntu kanjani kuwena? Usisi nje alright unenhliziyo enhle eyisekela kakhulu. Alright ngangidlala ngaye mama. Aware ukuthi mangase kuthi utshela ubaba lezi indaba zizofika nakuyena. Njengoba ngishilo sisi uthi ngamukela konke njengamanje okuzokwenzeka empilweni yami. Vele nje ngideserve konke ngesenzo sami. Yo sike sizamene ukumthinta ubaba. Yebo sawona. Kunjani baba? Siyaphila sisi unjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noStufuza Dlangamandla Zulu from Black Life TV. Nginomkakho la e-studio. Ucela ukukhulumisana nawe. Ungivashele namhlanje bengicela nje umuphi isikhathi ke umlaleli uthi ingabe ufuna ukuthini. Okay sisa ngiyakuzwa ngicela akhulume. Okay ncoma baba. Hello baba. Yebo ngami unjani? Ngiyaphila unjani? Siyaphila. Yebo. Kunento bengicela ukuyikhuluma nawe la. Ngilale. Yebo bengicela bandla ungiphi indlebe ungangizwa kabi. Yeah. Baba bengithi mina ngicela ukuvuma ukuthi imini wabulala abantu bakho balonkosikazi wesibili. Manje ubona ukuthi sengaze ngiqale ngifonele abanye abantu benganjani ukuthi lokho uqonde mina ngo. Bengekho lula baba njengoba ucabanga. Manje mhlambe ufuna ngithini ngijabule kulento eshoyo. Cha bengicela bandla ukuthi ubaba engixolele ngesenzo sami mhlawumbe masikhona isikhathi sesixoxisana ngalo lolu daba. Kahle siphi izathu sokuthi wenze njalo? Ingoba baba bekungeza ukubalula ukuthi ngikuqonde ngqo ingakho ngize la ngizoconfessa for ukuthi ngikwazi ukuxoxa nawe. Lapho ke angithembi ukuthi ngingakupha into efana noxolo ngoba lesenzo senzile asikho right futhi ngiyakuthembisa ukuthi angiboni ukuthi ungabuyela emzini wami njengamanje njengoba sesikhulume le ndaba nje ungikhiphile emodini ebengikuyona. So ngicela kwamanje nje usuke nje eduze kwami angikudingi kwami. Kahle. Ngiyakuzwa baba kodwa kukho konke okushoyo. Akunakodwa la. Ngicela uzwe kahle akunakodwa la. Isenzo sakho senzile cha asiudingi ukodwa. Ngiya-understand kukho konke okushoyo futhi ngiyakwamukela kodwa engicela ukwenze for mina ukuthi uzama ukungixolela noma ngabe kusekude ukuthi ungixolele as long nje wazile ukuthi mina engakwenza lokho engakwenza because akungiphathi kahle futhi angisakwazi ukuphila. So ukuthi angisezokubuyela emzini wakho ngiyakwamukela kukho konke lokho okushoyo because vele isenzo sami ngiyasideserve ukuthi kahle hle wena bungitshelela ukuthi ngixolele kahle hle.
Yeah, Uthe ngiyacabanga. mawusenza lesenzo wangacabanga ukuthi lokho kwenza akukho right. Ngiyazi ingakho ngize la Noma ngizoconfess. uthemba ukuthi uzoxolisa. No, ingoba angisakwazi Angeke ukuphila. bavuse abantu abami uxolisa kwakho. Mina nje sengibona umuntu omthakashana nje, so uma ngabe usho njalo nje ngicela usuke phambi kwamehlo ami futhi le phone ngiyayivala mawukuthi cha usaphinde sakhuluma ngoba ngisafuni nokuzwa ngisho izwi lakho. Lento eyishoyo nje ingithusile, so manje uphinde futhi ufuna uxolo khona manje. Ngiyaxolisa baba, ngiyazi ukuthi kuzothatha isikhathi ukuthi uxole okanye udlule kulento cause isenzo engasenza sibi kakhulu. Engizokucela kuwena ukuthi wehlise umoya ungilalele. Uzama ukuzwa into engiyishoyo kuwena. Hayi okwamanje angizoyenza lento oyishoyo futhi njengamanje ifoni ngiyayivala ngoba iyangisinda kwayiyona lento oyishoyo nje iyangikhathaza. Ngicabanga ukuthi into engakwazi ukuthi ngiyikhulume manje futhi nje angisafuni nokuzwa nje, yabo. Manje baba ngicela ukubuza ukuthi sizoyiyeka ilenga kanje awufuni ukwazi nokuthi kwenzakalani. Yo, ngeke. Akekho right. Ukwatile. Yeah. I think kungaphezulu kwamandla because akusumdlalo abantwana ukuthi ungalahlekelwa yingane. Kuyabajikijiki usuyathola ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Hayi ngiya-understand ukuthi ngenza into ebuhlungu kakhulu. So, njengoba echaza indaba ukuthi akasakudingi kwakhe, ungabe unalo imumva? Ayikho into engayenza ngaphandle kokuthi ngibuyele ekhaya. Ngiyakhumbula uye wachaza ukuthi awukhulanga kamnandi ngesimanga sokuthi abazali bebengenawo umsebenzi but uma ubethengisa lezi zinto ebeyithengisa. Yebo. So ubuyela esimeni esinjalo futhi. Ayikho into engizoyenza sesikuza ngiphoqa ukuthi ngibuyele khona ekhaya. Mhlawumbe ngoba sengiconfessile izinto zami nalapha bekuvaleke khona mhlawumbe kuzoqala kuvuleke nami ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nempilo ngizama ukufesa okanye ke nami ngenza itafula lelo esasiphila ngale ekhaya. I don't know. Yazi ngiyengibona ngazuthi abazali baphatheka kabuhlungu mekuthi siyashada. Siyathathwa abayeni bethu. Yeah. Indlela babasho ngayo kona kubuhlungu ngesingabo. But on the other hand, isimo masinzima ekhaya kukhona umuntu ophumayo shutha amaplate ayancipha kahle kahle. Yes. Angisho kabi. Yes. Kodwa iqiniso lelo. Yes. So ukubuyela kwakhe ekhaya sebekade bezinike ukuthi wena usuhambile. Yes. Ngokusemthethweni. Kuningi kakhulu. But ukubalekelile kuba umabuye emendweni kodwa sekukuficile manje. So ucabanga ini kanjani? Awuve noma ngabe kuthiwa amandla awekho kodwa ubhukulela ukuthi phuma inxiwa lakho. Ngiyacabanga ukuthi kuzofanele ngikwenze lokho. Kodwa makuwukuthi sekukhona la ngizama khona. Because manje since ingasebenzi vele anginawo amandla ukuthi ngingazakhela inxiwa lami nami ngithi nginekwami. So ngiyozama la ngizama khona ke thola amasenti bese ngiyakwazi ukuthi ngizichabele ixhovane lami ngibe nomuzi wami. Because vele akho right ukuthi ushade uphinde ubuze uhlale ekhaya ugugele ekhaya at least fanele ngibe nomuzi wami. Caca ukuthi umendo wangehlula vele. Yo. Kubuhlungu kakhulu because indlela ochaza ngayo isikhathi esiningi abantu mebe lamaniswa sokulamaniswa ngisho Yeah. bake bakhetha ukugoduka baye emakhaya. Yes. So wena ugodukanga ukuqala kade ulethelwa usister wife wakho wakubalekela kuba mabuye emendweni, that's one. But manje sikulesi simo leso ubaba echachisa khona ukuthi akakudingi eduze kwakhe kahle kahle nje uyakukhipha empilweni yakhe. So uthe noma ngabe kuthiwa ubalekile kwasho ukuthi vele shuthi into yokufica ngelilanga angikuhleki. Yeah. Izimo ezenzakalayo because asazi usisuke sisovelelwa yini masiphila. So wena ngesingawe
mangase kuthiwa nje ukhulisa abantu besifazane abangakangeni emendweni ababancane abasakhula mase kuthiwa uyabakhulisa emqondweni uzama ukuvula imiqondo yabo ungafisa ukuthini kubona ngomendo izinto ofika uyifice lapha esifike zenzekele izinto ongakazi utshelwe zona umyeni wakhe esakushela esase boyfriend angakazi ukutshela zona ukuthi uyokuqondanisa nazo mase esekuthathile usungo wakhe ngokuphelela kuyima ekutshengisa elinye side like so ungafisa ukuthini kubantu abangakangeni inhlobo emendweni engakusho kwabanye odadewethu abangakangeni emendweni mayelana nomendo nje ngisho ukuthi uma ngabe umuntu wesifazane ushada okanye ungena emshadweni fanele wamukele yonke into ezokwenzeka emshadweni is either inhle noma ngabe imnandi noma ngabe imbi kodwa nje fanele uzitshele ukuthi ngisemendweni ngoba isisho sithi akuthunyelwa gundane emendweni so lapha yani uhlangabezana nezinqinamba ezinkulu futhi engaphezulu kwamandla akho njengoba umkhwenyana nami wayenzile nje ngangazi ukuthi nami ngelinye ilanga ngizithole ngisesithenjini kodwa kwenzeka kwangeyena inhloso yami futhi ngangakufisi wayengakazi akutshela sakushela wayengakazi angitshele yabo futhi wayengakazi ekhombise ukuthi angahle abe umuntu owenza leso senzo kumina kodwa kwenzeka so nje engakusho kubantu abasazoshada ukuthi akuthi mabeshada babe bazi ukuthi izinto abayoyifica phambili zizoba phezulu amandla abo and if abazimukele bahile nazo emshadweni ukuze bekwazi ukuqhubeka nemshado yabo bangaphumi kodwa bangaphumi emshadweni so noma ngabe kuthiwa baba wenza nje kufanele ugwinye lokho as long wena umthanda kufanele ubekezele kuyo yonke into enzakala sho umuntu esifazane kahle kufanele abe nenhliziyo eyinsimbi ne sho kwakufanele singakuzweli ubhlungu kwakufanele noma ngabe kuthiwa siyacindezeleka kucicane usho ngomoya phansi ukuthi engazi ukuthi ngicindezelekile kucicane noma uthuli inguna phakade ngoba nakho ushadile emshadweni akudlalwa kodwa nje angazi ukuthi ngayibeka kanjani kodwa nje engakusho emshadweni kuyabekezelwa noma ngabe kunzima kangakanani khona lento le bayibiza ngedepression angizama khona lento bayibiza ngedepression yeah and iyakwenza ukuthi uye emathuneni ungcwatshwe nje ungaphindi uvuke yes so uthini ngayo engakusho uyofela emzini hayi as long nje samthanda nje umuntu wakho bekezela futhi makusabekezeleleka bekezela okay yeah mangase kuthiwa nalelinye ithuba futhi nalelinye ijongo limisele ngawe yeah ngokubuka indlela okwenzeke ngayo emshadweni wakho ukulamaniswa ungabathola abantwana kuyaba futhi khona lesi senzo senzile kade ufuna ukusiconfessa kubaba usuxoshiwe nje nezinye ingqinamba ke lokhu uhlangabezana nazo emshadweni wakho ungazixoxanga la njengamanje because wena phela umuntu wazi umshado wakho so mase kuthiwa nalelinye ithuba futhi usangangena emshadweni futhi noma usu right ngingasho ukuthi ngenxa yeminyaka ngisengangena okay yeah kodwa before singene emshadweni kangakuba sithatha izifungo nomkhwenyana wami ngafanele siqale sihlale phansi sibe nesivumelwano futhi lokho sikusayine phansi ukuthi ngempela ngeke kwenzeke since ke mina vele ngilekisime ngisona ukuthi ene angibathola abantwana yabo ngafanele kube umuntu ovele enabantwana okay amukele ukuthi vele mina nje sizobe sihlalela abekho abantwana azobadinga mina yes okay no ngiyakuzwa bake bathi abantu abadala ziphathe kahle umnyeni wakho akufice ungakabi nabantwana yes so abantu besisi yabakhalisa kakhulu leyo nto because basuke bengazi ukuthi lo muntu lo ngiyamlobola ngiyamshada but anginayo noma uzonginikeza nabantwana yes so ku situation yakho ubona
kukanjani ukuthi mekuganwana akube ukuthi sengiqalile nabathola abantwana kube ukuthi ngishada nje senabantwana noma ku right kona lokho kushiwo abantu abadala ukuthi akuqala ukwenziwa zonke izinto zabantu abadala senishadile. Engakusho ukuthi ku right ukuthi aqale kwenziwe lokho kufuna abantu abadala kuqala. Ningathola abantwana then bese niyashada because isintu okanye isizulu asihambi kanjalo. Ngokwesintu fanele niqale nishade kuyimani thola abantwana. Yes. So into okufanele iyenzeke phakathi kwenu nobabili ninishadile ukuthi nivumelane nomkhwenyana wakho. Ukuthi njoba nishada nje makuwukuthi emshadweni abantwana awukwazi ukubathola then ngeke yena let's say mhlawumbe uyabadinga akaxoxisane phela nawe kungabi imfihlo yakho ukuthi yena uzophumela ngaphandle akangixoxa asixoxisane nivumelane noma ngabe mhlawumbe kuzobanzima kodwa ngenxa yesimo sami ningizosibona ukuthi vele ngimnika ipressure fanele akwenzile ngizomukela. Yes. No, ngiyakunderstand but asizeni kulaba ngiyaxolisa ukukubuza ngento ingoba nakho sesize safika kuyona. But kunemibuzo eminingi enginayo asike sithatheni laba ke usithola ukuthi inkinga ikubaba uyena umuntu ongabathola abantwana and umama yena ufertile. Yes. So labo ungafisa ukuthini nje ngaleso simo nje leso because umama phela meseshadile akakwazi ukuhamba ayotry kwezinye indawo noma uyakwazi nokuzala because isikhathi esiningi obaba kuyavela ukuthi babe nenkani ukuthi abanakho ukuvuma ukuthi ahambane niyochecka kodokotela noma inkinga ikuphi phakathi kwethu uthola ukuthi inkinga ikuyena ubaba kodwa umama ngoba nakuseshadile akakwazi ukutry kwezinye indawo uthini ke ngalapho. Engakusho ngomama bangabathola abantwana basemshadweni ukuthi kodwa uthola inkinga kubaba uyena umuntu ongena enzalo ungathini bona lapho omama bashadile abangabathola abantwana engakusho kubona ukuthi ngicela ukuthi bazame ukuthi umuntu axoxisane nomkhwenyana wakhe uma kuwukuthi badependele esintwini kakhulu bahambe bayobheka ukuze ubaba engagxeka umama ukuthi uyena ongamtholela abantwana kanti inkinga ikubaba. Yabo. So ukuze lapha yani bazothola usizo ukuthi mhlawumbe yabo kube khona into abanikwa yona for ukuthi bekwazi ukuthola abantwana bangaphili esimeni under pressure ngenxa ukuthi ubaba oxeka uma kanti ubaba onenkinga. No, kuyazwakala ngiyabonga kakhulu ukuthi uthathe steps sokuqala sokuthi umtshele ubaba ke uphumela obala angahlali ngokwazi ukuthi hawo nganginabantwana kodwa basekho baje bangishiya kanti kwakwenzakalani. But ke ngikufisela inhlanhla uma sokhulumisana naye ubuso nobuso noma eshila ukuthi akasakudingi but mhlambe kungenzeka akhona ukukulalela mhlambe kuze kuhambe isikhathi ehlisa umoya aze abe right meke ukuthi kuyokwenzeka asazi but ke ngikufisela inhlanhla ngiyabonga kakhulu usungijoyine namhlanje. Nami ngibonga kakhulu ngokuthi ngizelana ngizoconfessa I think ukuthi umoya wami manje usuzoqala uthi ukukhuleka kancane nakuba ngakakhulumi nobaba ubuso nobuso isimo sisenjena kodwa nginalo ithemba lokuthi uzogcine wehlisile umoya sikwazi ukuxoxisana noma ngekho lula ukuthi adlule kodwa nje mawukuthi nje sesixoxisene ila ngiyokhuleka khona kakhulu noma kunzima nezinto zami ziqala ukuvuleka ke ngoba hayi akukho kwenzakalayo njenganamanje. Sabonga kakhulu mama. Mbuke lapha ekhaya ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare mina ngithanda kakhulu. Ikhombo isasekhona namanje izinto zesiZulu meke ukuthi uyena umuntu wenhlanhla ikhona imithi enjalo meke ukuthi mhlambe uye washawa ngesichitho udinga ukugeza udinga ukuzihlambulula nawe uthandeke ebantwini ube nenhlanhla ikhona futhi imithi kanjalo. Ngiyithanda kakhulu. Bye.